the name of Jesus. My Father, I pray for your word that is sharper than the double-edged sword. Let your word penetrate through our hearts and lungs. And let your word lingabuyeli kuwe lingawenzile umsebenzi ophelele. Nkulunkulu ophakemeyo, Nkulunkulu ongcwele. Oyise wenkosi yethu Jesu Kristu. Izwi lakho lingukubusa kwakho. Ngoba wena ubusa ngezwi lakho. Futhi alibuyeli kuwe lilambatha. Likhulume Nkulunkulu wethu, ushintshe izimo zethu. In the name of Jesus the Christ we have prayed. Let the church of God say amen. Quickly, let us go to the book of Luke, chapter number 10, verse number 19. Listen carefully. I have given you power and authority that you now possess to tread on serpents and scorpions, and the ability to exercise authority over all power of the enemy, the Satan, and nothing in any way will harm you. Look at your neighbor and say, nothing will harm you. Allow me to title my message, nothing will harm me in any way. We are still in the month of the kingdom culture, and we said prayer is the culture in the kingdom of God. Look at your neighbor and say, learn to pray. That is our culture. But today I want to tell you that in our culture, we were given the force, which is called power. And the word power means dunamis. In Greek, it means dunamis. Dunamis means inherent ability. Inherent ability. In other words, you did not you inherited this ability. You did not have this ability, but you inherited it by being in the kingdom. Let me repeat again. By being in the kingdom, for the virtue that you are born again, child of God, you inherited this power. Look at your neighbor and say, unawo nawe la mandla. Oh, samomunyo ngakaraithwa ukuthi unawo la mandla. So once you are a child of God in the kingdom of God, you inherit the ability. It's the ability to do things that you were not able to do. Oh, so my DNA, once it changed, and I don't become Ogomagwaza, but become the child of God. But I have inherited the power. It is called dunamis power. I have given you this power. Touch your neighbor and say, you possess it. You have it. Oh, try someone else. Say, you have this power. You have the dunamis. The dunamis power is not only inherent ability, but it's a force. It's a what? So inside you, once you belong to the kingdom, you have a force. Ucabanga ukuthi yini le ekwentshawa izimula lephansi. Bonke abantu bavala amehlo. Bethi kuphelile ngawe. Kodwa bakubona uphinde uvuka futhi. You have the force. That is the dunamis power. Ingakho ngeke umwrite off umuntu wombuso. Umuntu wombusa ngaraithwa off. Ngoba ngaphakathi kuye there is force. Ekwenza noma usulele phansi uphinde usukume. You have the force. I have given you. Now I want you to pay attention to the tense that Jesus is using. He's saying, I have given you. It's the past continuous tense. Am I right, teachers of English? I have already done it. Not that I will give you. Now, listen. Religion has taught you a wrong thing. Religion taught you ukuthi mawuzila ukudla ila unikwa khona. Kanti mawuzila ukudla usuku exercise what you already. Touch your neighbor, say, I have it already.
have it already. Religion teaches you that this ability, this force, uyithola ngey'khwepha zakho. Kanti the dunamis power, by the fact that I have accepted Jesus as my personal Savior, I inherit the power that Jesus have. If Jesus was able to open the blind Bartimaeus' eyes, it means I have the same ability to open the eyes of the blind. It's the force that I have. I may not meet Bartimaeus endleleni oba kasekho. When ucabanga ukuthi la mandla uJesu enza ngawo kusho ufana nawe uhlala noBartimaeus akasekho uBartimaeus endleleni. But there are things that are closed. Khona izinto ezivalekile. Manje ke ngabuka kuJesu ukuthi uma into ivalekile iyavula. Citizens, I wish you can hear me. Uma ivalekile injani? Uma bevalile wena wenza njani? Uma babopha ngamaketango wena wenza njani? Uma bathatha umuthi bafaka kwi-padlock bayoyilahla wena wenzani? I have the power, dunamis, the force. I have the force. Kasholibaya. Touch your neighbor and say, nothing will harm me in any way. I have the force. Nothing will harm me in any way. I have the dunamis. The dunamis is the miraculous power. Something we call a miracle. Siskio. It's something that we are trying to trace. Ukuthi yenzeke kanjani. Bese sibheka onke amaformula ukuthi athi into ukuze yenzeke kanje. Kumele iqale kube yilokho nalokho nalokho. Bese siyama siyayibuka lento eyenzekile. Ukuthi ikhona yini iformula eyenzeke ngayo. Bese sithola ukuthi ayitreseki. Kodwa yenzekile. Awuphinda ayitraceki. Kodwa yenzekile. That thing is called a miracle. Now he says, I have given miraculous power. That is why you are no longer following miracles, but you are the creator of miracles. You must make a miracle. Ukuthi ungasebenzi kodwa ingane engalali ingadlile. That's a miraculous power. Akekho vukayo la ekhaya kodwa akekho lele emnyango. That's a miraculous power. Iformula ithi akube khona osebenzayo bese yahola bese thenga ukudla. Miraculous power. Ithi noma bengekho seqashiwe engekho holile kodwa siyadla kwenzeke kanjani. I have given you dunamis, miraculous power. Miraculous power. No, I want you to look at your life. You will see a miracle in your life. There's a miracle in your life. And mambulo, uNkulunkulu mawungakazi uyibona imiracle empilweni yakho, uyakudlulisa esigabeni esizokwenza ukwazi ukuyibona. uNkulunkulu akancane ukuvala yena. uNkulunkulu awuvale yena umpompi yena. Kanti ufuna ukubusa kwijeni yokuphila a miraculous life. Take a lesson when he is teaching you something about him. Take a lesson when he is showing you another side of him. Take a lesson. uNkulunkulu uyakwazi ukuthi uyenze kahle yonke into ngokweformula. Ivele ibhimbe.
uyenze ngokwefomula. I always share with you that I grew up in a Pentecostal, and we were told, go, when you're born again, go to school. If you're a woman, study, graduate, get a job, then get a what? A husband. A husband. That's what we were taught. You go to school, you graduate, you get a job, then you get a husband. Uma intombazane ehambe ngaleyo formula usindiswe si. And mina ngasindiswa si. Asindiswa si. Asindiswa si. God ngisindiswe si. Uthe and uhusband wongamtholi ngokuthi afike kuwe. Kwakumele aye kumkhokheli. Wena udaba uxoxelwe umkhokheli ukuthi kunomuntu othema yethandaza. Bese kuthiwa nawe uhamba othandaza. Bazalwane nami ngoba ngangisindiswe singayothandaza. Kwathi ngiqeda ukuthandaza ngingabuyela umkhokheli ngathi ngithandazile. Umkhokheli wathi hayi nami ngithandazile. Ngathi Jesu uthi anginami ngifuna ukuqeda kahle iformula. So ukuthi uJesu wayeshilo makashonga, it's a story of another day. Anginaisho kodwa ngaleso sikhathi nganginesho. Nongizweni bazalwane bami ngaleso sikhathi nganginjani ukuthi uJesu unjani ushi. How many of you have gone to prayer and you come back and you say it's God? God has confirmed. Where else it's not? It's just a religious pattern. It is okay to go to prayer and come back not having an answer, not sure whether he has answered, and wait on him, because he always confirms his answers. Came back and I knew, I was so sure. She got married. I followed the procedure. One thing religion can never take away is that he has given me the dunamis power. I survived abuse. If you talk about GBV, uzofana no effect nene ukhuluma ngami lapha ngangishayisa irehani ngakho ngayifuni manje esitalever isipho ngayenza kakhulu ngenxa yezimo. But let me tell you, he had already given me force, and I had to survive not because of my ability but the force. Oh, there's someone I'm talking to. You will survive that because you already have the dunamis power. The devil is too late. Nothing will harm you in any way, for you have the dunamis power. Touch your neighbor and say you will survive that. You will survive that. I don't know what is it, but you will survive that. I don't know how many they're gossiping about you, but you will survive that. I don't know bangaki abakuphela umgogo emsebenzini, but you will survive that. I don't know bangaki abafuna uxoshwe, but you will survive that. Nothing will harm me in any way. Nothing. He has given me the miraculous power. Miraculous power. Oh, nothing will harm you in any way. Secondly, this word power, he says, I have given you power and authority. In Greek, it also means exousia. Exousia. It's the dunamis and it's also the exousia. I have the dunamis. I have exousia. Angikwazi ngesiZulu kodwa tshela umakhalane ngine dunamis. Ngine exousia. Mawuhlangana naye emnyango uthi ngine exousia. Ngine dunamis. Ngine exousia. Oh, hallelujah. Now the word exousia means, it refers to authority. Authority, igunya.
authority, igunya. Number 2, legal right. Legal right. Legal right. When someone is staying in your house and ufuna evictwe endlini yakho, you go to court. You apply for something called eviction notice. And then they will give you a paper. Wish I can get a paper. It's okay. I can get a paper. They give you a paper. It's a paper that is white like any other paper. But this paper, inesgqiviso senkosi enkantolo. And leli paper bhaliwe eviction notice. Bese liyambhalela ukuthi limnikeza u42 hours, 48 hours or 72 hours ukuthi aphume. Now, small as you are, slender as you are, inkinga khona into oyiphethe. It is called exorcia. Umfice nama-bodyguard amgade ngeenhloko hlela zayibhama. All you do is to produce exorcia, a paper. Iphepha lenza isigora esisatshwayo esinama-bodyguard, sifuna ama-truck, yila masadia aphume endlini yakho uncane umngako, ngoba awufikanga ngenxa yobuncane kodwa ufike ne-legal rights. I have the legal right of this house, therefore be evicted. What he has given us is exorcia. That is why amadimoni ahlukumeza okhokho nomkhulu. Noma ngabe neminyaka emngakanani, enza bonke abantu bala ekhaya bebephuwa, enza bonke abantu bala ekhaya bengaphumeleli, bengagashwa. Bazalwane, ke wayiphila impilo oyizwayo ukuthi khona into ewumngcele. Uma ngithi ngiyaphambili akwenzeki kunomngcele ali azeni ma alethe phe. Uma ngithi ngithatha idebe ezu4 khona into engidonsayo ingithathise ezu10 eyanga pha emuva. Amadimoni aziqhwaga lawo aqhwaga umuzi wakho. Namhlanje I'm here to tell you, you have the legal rights. You have the legal rights. Tell them to evict your life, evict your home, evict. Shata papa para. You have the exorcia. You have the legal rights. Produce the legal rights. Produce the legal rights. He says you have the power to trample upon scorpions and snakes. Ukhuluma ngamadimoni amakhulu, iqhwaga zeminyaka ezenza ukuthi la ekhaya angabikho oshadayo. Nothi wonke umuntu mayike wathi uyalotsholwa bayaxabana, bahlukana. If you become a kingdom ambassador, you receive the exorcia. Fanele ufike uyiproduce ngemadimoni akini. Uthi mawungena ekhaya, uthi I'm the head, I'm not the tail. I'm the first, I'm not the last. I am blessed coming in. I am blessed going out. I am a co-heir with Christ Jesus. I am the first, not the last. What are you doing? I'm producing the legal right. Ningangibheki wemadimoni la ningibheke khona. Angise uyo wala mina. Ningangifaki izinto zala. I'm the first and not the last. What does this mean? I'll be the first one to graduate. I'll be the first one to get a job. I'll be the first one to get promotion. I'll be the first one to drive a car. I'll be the first one to get married. I'll be the first one to have children. I'll be the first one. Uzoqala ngami.
umbuso ethi uthanda uzoqala ngawe. No akakholwa utshela ukuthi uzoqala ngawe. Awuphinde umzame thanda uzoqala ngawe. At home khuzwayo ekhaya kithi every girl child uthola ingane engawuqedile umatric. Akekho ongakaza akekho kusukela kwabaha phambi kwethu kwaze wafika kithi. Nami ngayithola ngiuRika Mashanda ngoba into yakhona. Bazalwane uzubona ukuthi lento into yamadimoni. Mina noxolo uyazi hlale ngisho ngangimbana ngimnyamanyana. Ngisindiswa ngaba religious. Cabanga lowo muntu bese ba religious. La esontweni siyanqwaza idu kufanele hambe la. Uyabona? Uyacabanga unembungculu bese uyanqwaza ekhanda. Hamba uyizame leyo nto uzobona. Imhlola yento. Bese ngigqoka isikete eside esiwusha phansi. Mawuhamba fanele uhamba uJesus. Hallelujah. Jesus. Ukholwa ngempela usindiswe I was like that. Ngangivutha mina esikoleni futhi umfana mayeza kimi hey yini nje isono kimi eyenza umfana sondele kusho ukuthi khona ubungcwele khona la ngenzanga kahle khona. I was typical that time. I tell you the gospel truth. If you can meet people who grew up with me, they will tell you. Umpostoli uMlambo lo shumayile eGoli namhlanje he was my brother. Sasikhonza naye ebandleni. They will tell you ngangibizwa ngomagwaza esikoleni evela bahle ngangibizwa ngobajuqa ngoba ngangibajuqa. Iyodwa mina into usathana ngangilinga ngayo. Mina uJesu wangikhipha kwenye into eyami impoko eyohlanya ayipheli masike sahlangana ngithi bewuthini wena because there was powers of darkness, serpents and scorpion in my family line that I had to get exorcia, and I did not know it at that time. The powers of serpents and scorpions angenza ngaye ekhaya olundi kuvalwe ikole iviki elilodwa ngahlangana nomfana edlala umjezi number 10 kwiclub yebhola kababa baba omncane wami saye grounding ngafika ngathi imjezi number 10 uzoyela kwasho ukuthi angazi ukuthi amazwi Proverbs 18:21 ulimo hayi lwabakholwayo ulimo hayi lwabathandazayo kodwa lawo wonke umuntu lunamandla okufa nawokuphila bonke abalithandayo bayokudla khula haya ukhulumani ngolimi lwakho ngoba uzodla ithele asijoki nangolimi ulimi lwethu lune legal authority lune exorcia legal authority ulimi lwethu luyisigxivizo sasenkantolo exorcia ngasho njalo umfana mayephuma kanti umfana wayephumeka naye emakhaya wazohlala kancane kamasho nami ngihlala eMlazi sesihlangana emakhaya singaba seThekwini iviki elilodwa nje sane phambi kaMoya oNgcwele iviki elilodwa ngisekhaya ngisindisiwe ngilento kade nginitshela yona kwasho ukuthi amadimoni enhlabathi yasegcekeni athe ubani ozoqeda umatric engazalanga ngoba amantombazana la ekhaya
akumele aqede umatric engazalanga. Ngifunda umatric khansela. Ngiye ekhaya ngifunda umatric i-first semester. Kanti ngiyonyathela umhlabathi onamabululu neinyoka. Athi ubani lo oqonza uqeda umatric engazalanga? Ngimbi nginjalo. Umfana wezwe yami ivoice izinhle ingane engihamba nazo. Kodwa umfana wezwe yami ivoice. Bazalwane akakubanga isikhathi esideshele. Phela lento yonke lento fanele kuyicabanga nje yenzeka ngani ngeviki. Ungashaya ingane yakho uyibulale kanti awazi ukuthi amabululu neinyoka. Khona umuntu engikhuluma naye namhlanje. Fanele kulwe nazo. Kulwe nazo. Aliphelanga iviki mamjisane. Kwaba umshelo, umqomo, umlalo. KokuNdlovu wayedlala uDiye Mama. Wahamba ubuntombi bami ngoDiye Mama. U5 minutes lelaculo alifiki ku5 minutes. Sengangalicheck. Sengangalidlala ngoba ngifuna ukubona ukwenzakalani. Bazalwane yayingiphamba lento ukuthi kwenzakalani ngangikholwa kangaka. Ngayidlala le ngoma mntu ngayizwa ukuthi ayipheli ku5 minutes le ngoma iyashesha ukuphela. Kodwa umfana wayeseqede yonke into wazoshiya umama Mambulu. Ingoma ingakapheli. Ngikholwa ngisindisiwe. Yabuya ingqondo. Sengibuyele eThekwini. Yabuya ingqondo ayibo ngiyakholwa ngenzeni ngidla isono ngangikhala uNkulunkulu into ongayazi. Ngangikhala bazalwane. Ngangikhala kuNkulunkulu. Ngithi angazi ukuthi khona umuntu. Ngisakhalela isono engisenzile. Ngimubi umfana wayefunani kimi. Ngizacile umfana wayefunani kimi. Amabululu neinyoka. Let me fast forward. When I got the revelation of the kingdom, years after ngasindiswa. Years after ngasindiswa. Sengiphuma kuzo zonke lezo zinto. When I got the revelation, and Jesus says, I have given you power and authority, legal, right, exousia, to trample upon scorpions and snakes. Oh, bazalwane, I began to use my right. Kathe yami ingane ephume esibelethweni sami iyozishada ingazalanga iyoziqeda umatric ingazalanga. As I speak what I want to see, kathe zami ingane siyaphunyuka kulolu gibelwa lomndeni. Siyaphunyuka ngangagcina ngokuthandaza nganciphisa indlela. Nganciphisa indlela eya kulowa muzi ukuze zinganyatheli lenhlabathi yakho. Uma ngiphoqekile ukuthi fanele siye phela kumndeni asizulala khona. Ngicabanga ukuthi mina ngiyaphapha ngacanga nje hayi uyaqina kunemali ngiyazi ukuthi ngilwa nani. The legal right njengoba sifunde law kunezinto oyifundiswayo ukuthi uma lento noma ngathiwa umthetho ungakuwe kodwa umke wenza lokho umthetho awusezukwazi kuba ngakuwe. Noma ungaba ne-legal right exousia khona izinto kumele wena uziqaphele. Oh tshela umakhelwane iqaphela ofundayo makaqaphele. Qaphela kwamele ukuthi ngingagcini ngokusebenzisa i-legal right kuphela kodwa ngibe nokuqaphela. Masiye ekhaya nezingane zami siyafika sihlale mase kushona ilanga akumele lishone lesila ngoba kuzophuma amabululu nofezela bani. Thatha ingane nami silale holiday inn babona ngathi ngiyaphakama angiphakama khona into engiyenzayo. And let me submit to you bazalwane, eyami ngane yentombazane yafunda yaze uqeda umatric nayo yayinjengami ngisafunda umatric. Angifuni ukuchaza yayinjani yayinjengami kodwa niyayikhumbula nina. Ngayifundisa esikoleni esinjengalesi nami ngangifunda kuso okugundwa kuso. Ngafuna ukuthi kwenzeke ngase ngiyaqaphela.
ngangagcina ukuqaphela ngadeclare ngasebenzisa exosia power. Yafunda yaze uqeda umatric ingakaze uzale. Yaze ayogana yakufunda tertiary ngingekho yahlala eGoli yodwa. Yazi yaqeda ingakaze izale. Yaze ayoshada. Let me tell you the truth. Esiswini sikanqaba yemvubu umkhulu wami. Ukhokho wami uvuka ibambe. Emlandweni kuqala nqa uyena yedwa. Zonke wonke thatho nebe say I'm the first one. I am the first one. I'm the first one. I'm the first one. It is possible that you can be the first one. Possible. It is possible. My son is doing matric. Ngonovember uzobeqeda ukufunda akaze azalise. Akazazalise. Angifuni phela ukuthi akazi noma kodwa nje ngazi ukuthi akazazalise. Ufuna ukuma kulokho bazalwane lokho. Ngicela ukume kulokhu engineshow yakho. Ubeqala nanokuphuma nentombazane ngolwesihlanu. Ukuphuma nentombazane, uphuma nentombazane lebi date yakhe ya matric date ubeqala empilweni yakhe. Uphuma nentombazane in his entire life. Ngoba ngigcina ngokusebenzisa exosia, ngaphinde ngasebenzisa ini uqaphela. Ungabi cool mom ne cool dad. Kuze kweqe ngoba uvumela amabululu nofezela bomndeni wakho ukuba bazoqhoboza einganeni zakho. Uma wazi nje ukuthi la ekhaya kunebululu elibizwa ngotshwala, ungadlaleli ngisho kwi-champagne newayini nezingane. We've been given power and authority. Nothing will harm me in any way. Power to receive when the Holy Spirit comes upon us. The book of Acts chapter number 1 verse number 8. Uthi mayisefikile umoya ongcwele phezukweni. Uthi niyowamukeliswa lamandla. Ngitshela umakhelwane thani kathi wamukela umoya ongcwele. Wamukela amandla. Phinde usho kathi wamukela umoya ongcwele. Wamukela amandla. Kathi umukela umoya ongcwele. Wamukela amandla. The Holy Spirit power is not just emotion or hype. Akuwona lamandla la kuphela asenza siwe phansi kuphela. It's not just emotion or hype. But this is power to overcome. This is power to do what? Ngicela ukuphendula lo mbuzo. Ngizophendula ukuthi amandla wokuthi senzeni. Ngizophendula next week. Namhlanje ngicela ukuphendula ukuthi uma amandla ungawazi ukuthi awokwenzani, enzana amandla kumuntu. Ngiphinde ngisho amandla anomsebenzi mayefika. Kodwa uma ungawazi amandla ukuthi awokwenzani, if you don't know this dunamis and this exousia ukuthi ayokwenzani, ikhona into the power does to a person. I'm trying to run. There are 3 ways that power changes people. Uma ungawazi amandla wokwenzani, amandla azokwenza wena. Number 1, power reveals, it does not create. Power reveals, it does not create. Power is a spotlight. Ayenza umuntu omusha. It doesn't make you someone new. God, it shows what is really already in your heart. Amandla njenge spotlight aveza into esenhlizweni yakho. Yingakho umuntu moke wamnika amandla uyavela, mtshele kancane uyavela.
umuntu wathola amandla unjani? Akuwona amandla amenze wanje, our creator amandla ayaveza. Kade nihleka naye nidlala naye, wanele wathola iposition yokuba usupervisor, akasakwazi nokuthi uyini. Amandla ayamveza. Power reveals. Power reveals. Power reveals. Power reveals. Wavotelwa yini ehambeni khankaza door to wayehamba door to door sanibonani beniwashisa ingubo enipendisa nezindlu manipenda namvotela ngo4 November wathola amandla asebenza njani amveza ingakho manje nimfonela nifuna ukumtshela ngamanzi uzonibhalela istatus kwa WhatsApp athi angikho ngise-holiday ake nibuye nikubone ukuthi nenza njani ngendaba yamanzi mphakathi yekani ukungifonela ebusuku kusho umuntu owayefika ebusuku ezongqonqoza ukuze nimvote ngesikhathi esafuna amandla wayefika nini mase nimfonela ebusuku nina uthini amandla yamreveal umuntu wongevulungile ungakabi nemoto imoto yakunika amandla iPolo TSI iPolo iGolf 1 yakunikani iGolf 1 iSuzuki yakunikani awusabingeleleke noma ungena la power reveals the true person amandla yazi bazalwane ukuthi ninamandla nicabanga ukuba into enkulu bazalwane lento yokuthi nje asanda uhlala kulesi situlo esibi second row yini le yanto amandla ngiyakufundisa mina namhlanje yini le yanto amandla ngoba ungcono kunalohlala lapha ya ekhoneni thani ngikukhombise yingakho ngeconference sizothi sinama visitor sithi asanda sicela usuke la uyohlala lapha emuva uzothatha isikhome sini ngoba nimphuce ini bese yavela ngoba amandla kanjani ayamveza umuntu bese siyambona hawu kanti unje wena nje mandla bazalwane bami thanini impostoli kulabo abala ekhaya abangama workers amandla lawo that's power mawungiphikisa ubuza umuntu owanqunywa wahlala phansi wanqunywa wathi nje sicela ukuthi uyeke ukucula uyeke ukuseva ubuzo okhulekani badube kangaki belwa emagroupini baphucwe ini. There are things that you must not take for granted because they are power. So number one, power reveals. Oh, bazalwane bam, why me? So if someone had fear and insecurities, look at what power will do. Power will make them controlling and bully. If someone had greed, you know what power will make them? Power will make them corrupt. Abantu abenza corruption emsebenzini emalini kahulumeni kuyo yonke indawo abantu ababenjani ababe greedy bengakangena emandleni bangena emandleni basebenza corruption. It's not true that every politician is corrupt, but it is true that everyone who was greedy before they went in power, when they are in power, power will reveal them. You will see them by being corrupt because power will reveal. Ngithi kini mina umuntu uma ngabe wayine low self esteem enama insecurities ene fear, once wamnika amandla uba controlling and bully to people. No supervisor wakho yibully hamba uyombuza kubantu engakabe usupervisor wayinama insecurities before phuma endlini uyibuka ka10 esibukweni. Ubayibhuli mayike wanikezwa iposition of power noma wanikezwe power uba controlling
Most husbands that are controlling abantu abane low self-esteem labo. Bane power yokuthi I'm a husband. Ubone kufanele ukuthi kuba ngivumanga nje ukuthi yes, ngabe ukuthi husband kubani lo? Ipower yamenza ukuthi abenjani abe controlling. Ngeke uyigqoke leyo nto, ngeke bazalwa njani impostoli. Kakhulukazi nabantu besifazane. Yeka lento yokucabanga ukuthi shithi kungami, kushithi ayikho ngawe. Lo muntu lo unama insecurities. Ingubo yakho has nothing to do. Wenze njani manje ugqoka isaka ke wenze njani? Yonke into oyigqokayo nje uyayicomplainela yonke. Ingoba unama insecurities. Kumele asizwe lapha kathola deliverance. Umyalezo umpostoli uyayenza. Hallelujah. Hallelujah. If someone have a kingdom culture, power will make them serve. Oh, power will make them serve. Umuntu wombuso bazalwane amandla make wawathola amenza abona abanye bebakhulu kunaye. They make you serve. Some of you are CEOs, managers, but ngumfundisi wenu nihleli lapha phansi nilalele mina nizoyibona kusasa into zenu. Namhlanje usuku lwami. Nihleli ni receive amen. Abanye benu amadoda emizi yabo namakhosikazi emizi yabo. Kodwa nihleli nilalele mina nithi amen. But when I go there babchi, I come with the kingdom culture and the power of the position that I have makes me serve. Because the power makes you serve if you have the kingdom culture. Hey, bazalwane. Cela ubumakhelwane uthi amandla azoveza ubuwena. Power isolates. Power. It's not every time mamunjisana abantu ukuthi awubafuni noma bakufuni. It's the power. The power isolates you. Amandla mayike afika kuwe ayakudedisa, ayakukhipha, ayaku-isolate. Kunabantu ozuhleli nabo ama conversation akubhore usuke kubo. The power that you have received isolate you. Hallelujah. Hallelujah. Abantu bayaqala bethi yes kuyo yonke into oyishoyo yes even if you are wrong. Bavume yonke into oyishoyo noma ngabe wena unjani. You see bazalwane, the person that I fight 99.9% with almost every day usine ngifike umbamba ngiyibone ngimphonsa phezulu ngiyibone ngelanga ngimpitshisa ngihlezi ngiyibona ngimenza into eziningi. That's the person I fight with most. And enye yama fights naye is mangikhuluma naye uthi yebo posto. I hate that sentence. Every time ngisho ngimbuza umbuzo ngilindele impendulo eyingqondo yakhe uzothi yebo apostle. You know why erecta kanjalo? It because I have power. So if you have power, people who are your subordinate, let me use that word. I wanted to say support structure, but let me use subordinate. They always say yes because they are afraid of you. They are always saying yes. Yes. Even wrong, they will say yes. That is why people who are in power benza izinto ezimbedo, izinto ezokubola, izinto ezokungcola. Kodwa banabantu abaseduze kwabo. Then you ask yourself, bebengamkhuzi ngani abaseduze kwakhe? Abaseduze kwakhe abakwazi ukusho lutho. They always say yes. That's why many leaders end up alone. Because you stop hearing the truth.
then amandla vela isolate, because you can't stay with people who won't tell you the truth. You don't want to spend time with them. People who will always say yes, then amandla isolate. That is why most people who are in leadership, they are lonely people. They are lonely. Nina mantombazana youth ngakashadi. Mawushalwa indoda in power eshadile akonto muhle. Akona ukuthi ume kahle. Akona ukuthi ungcono kunomkakhe. He is lonely. Uqeda ngawe isithukuthezi izungu. Uyisizungu ugcina. Uyisizungu keeper. Bukeke lo siduza kumsmayilele mthethe upastor shako. That's why many leaders end up lonely and paranoid, because the higher you go, the fewer people who will tell you the truth. Elijah had power from God on Mount Carmel, but still had Elisha, someone to walk with him after. Power without the relationship is dangerous. So power will isolate you, but you must find people who tell you the truth. And people who tell you the truth, there won't be many. So keep that small cycle of people who tell you the what? Bantaba mawubu power unamandla ungakuvuma ungabi naye umuntu omsabayo. Elijah wayenamandla kuno Elisha. Kodwa Elijah wayemesabu Elisha ngoba Elisha wayebukela kuye yonke into ayenzayo. Ngisho ngathiwa usamthola ngomdala kunawe, lo bukela kuwe mesabe ukuthi angifisa bone into enje yenziwa yini. Namhlanje we have single mothers abahlale bendile nyanga kulendane kunalendoda ingane fanele zithi baba, kunyanga elandelayo kunalendoda ingane fanele zithi baba, ngenye inyanga kunalendoda ingane mele zithi baba, ingane sezaze zaba nemlomo yami ithi baba baba baba. Fanele ukwesabe ucabange mhla uqomela ukuthi kodwa ingane zami ngizoyitshela kanjani kuze kukhona umuntu ukumfihle nje umfihle kuthiwa ke yizo ke mhlambe eziziphandelile wena uyayihlonipha ingane zakho. Manje sesandelwa uhlobo olungasahloniphi ngisho ingane zalo. Kusasingane yakho mawuyitshela hayi izokuphendula. Akuwona amadimoni wena. Hallelujah. You must have that small cycle of relationships when you have power, but people who are not afraid to tell you the truth. Most people who are in power, they don't want to hear the truth. When you tell the truth, we are bahlasela. I pray that may God raise leaders in this house who will always seek for people who will tell them the truth, so that you will not go astray, because you have people who don't say yes, say every time. Let me close with this one. Oh Lord. Ooh, am I helping you? Look at someone and say, nothing will harm me in any way. Power tempt you to play God. Power tempt you to play God. Amandla ayakulinga ukuthi uzibone uNkulunkulu. When you make things happen, you start thinking, I'm in control of everything. That's the exact opposite of the kingdom culture. Because the kingdom culture says in Matthew 6, seek ye first the kingdom of God and his righteousness.
God thinking into izokwenzeka ngendlela yakho. Ingakho uNkulunkulu kwesinye isikhathi uvele nje ame akubuke because you are playing God. That is why most people who are in power and don't fall for that trap, especially people who are pastors. People who are pastors, people who are preachers, don't fall for that trap, bazalwane bam. They don't pray. Bathandaza. And izathu bengathandazi akona kumuntu uthi abakwazi ukuthandaza. Mangikhuluma ngokuthi abathandaza ngisho ukuthi esontweni abathandaza. Esontweni bayathandaza. Ngisho ukuthi mina abathandazi. Ngisho ukuthi prayer is not their lifestyle. You know why bengathandazi thina? Ingoba they are in power, so they play God. Bazenza uNkulunkulu. Because when I go to prayer nombuso, I am saying I don't have ability. I am not in control. I need you. When prayer is your lifestyle, usukuthi uNkulunkulu ngidepende. When prayer is your lifestyle, usukuthi uNkulunkulu ngingenze lutho. Ngaphandle kwakho. Moyo ngcwele. Don't allow power to make you play God. When people who are in power play God, they will come and do legislations that takes away God, because they can do it without God. We will start school without a morning prayer. Yeah, because power makes people, they are tempted to play God. Siqale isikole singathandazile bese sendelwa uhlobo lweingane ekhipho okapu igwazothisha bese uthi kwenzakalene einganeni. It because we took out God and we replaced God with our power. Then sesoba nayikole ingane edlwengulanayo esikoleni kwenzakalene, we took out God. A family anele ubaba wakhona angaba in position of power bekuthandazwa like I. We are no longer praying as a family before we eat. Ngoba lokudla esidlayo akuqhamuki uNkulunkulu, kuqhamuke emalini yakhe. Power will tempt you to play God. Akusabonga umusa masizodla. Hey ngoba yonke into la ekhaya manje akuseyiye kaNkulunkulu sekuyeyethu, because we are in control. No wonder we fail even to give him the 10th, because yonke into esinayo yeyethu. Don't be tempted to play God, because power has a tendency of tempting people to play God. Awusancikile uNkulunkulu manje, usuncike kuwe. It's all about you, yourself and you. I have given you power and authority, but don't allow power. I'll tell you next week how should you use power, how you should use power. Because if you don't use power like that, this is how power will reveal itself through you. Whew. I think that should be our prayer. I think that should be our prayer. I think that should be our prayer. Situkile. Sitibo.